You can start. Ngaqala nje mfethu. Yebo, ngiyabingelela kubalaleli nababukeli emakhaya. Igama lami nguSimangalezi Wanda. Into engilethela indonsa kwakuwumculo. Ngangithi ngizokhipha ingoma. Uthi uzorecorda, ngathi ngizorecorda kahle kahle. Uma ngifika khona ngifica uthisha. Mangikela nje ngosuku lokuqala ngiyakhumbula impela ukuthi ngangidle ngisho ngibona impela wazi washo ukuthi indoda ishaya isiginci. Mangifika khona-ke ngase uthisha wangilandisa ukuthi la ekhaya sifunda kanje, senza music theory, senze sifunde ngama-instrument. Kodwa mina ngakhetha ukuba i-vocalist ngoba ikhona ngangithanda. Ngoba ngisho nganye enkomeni impela nje behamba ngihlabelele ihlathi lonke. So fika ngayifunda, sifundisa uthisha i-music theory ukuthi uma uthi awufuni ukurobheka ekusaseni udlala abanye abantu. Kuzomele senze kanje mhlambe uma usukhiphile umculo uzophusha uzomele ukuthi uregister. Register platform. Nakho lokho ngangikwazi. Kodwa manje sengiyakwazi ngoba kukhona lapho engisamele ngiqedile khona bese ngingaqala ngokwenza. Esuba indaba ye-stage name futhi naso. Stage name lesi ngangisenzile. Angani noma ngizothisha angisasizwa kahle noma Ukhulu. ngizothi ngazi nje nakho nje kusangididile. Kusangididile kodwa plan yami ukuthi nami next year ngizama ukushintsha ngenze ngenye indlela ngoba ngifisa nokufunda indaba yesigidi. Ngengande nje kakhulu kodwa bengifisa nje ukuthi ngibuye ngizendoza ngoba namagenge lamancane lawa ahleze ngibona lokho nginoba ngomqondo umuntu ngolesihlanu ngibuye ngithi ayabuza utanto ubhizi nganye watshela ukuthi hayi ngapha endonsa ngifundela izinto kanje asibe baningi impela nje kube ngibuza impela ngoba bayabona ukuthi kuningi okwenziwa abangeke bachazele ngakho konke ngibachazele umculo kuphela ukuthi nenzeka kanjani. So bajabulela nje kakhulu ba befike nabo bezofunda la endonsa. Bajabulela kakhulu. Hayi siyabonga futhi. Into engithanda ngawe yodwa ukuthi unaye word of mouth, lokhu kumarketha nge-word of mouth. Abantu abanye ungabavaleli ngaphandle ubatshela ukuthi there is indonsa.